Shilwane zithile zakho mfoka mfuteni ngingasakhulumi ke ngabo mfoka shaka ngoba ngubude kwelangini kwakho yebo wayivuka iy'thuthi bayisuka kwelase-Afrika lonke zisuka phakathi kwelakakhonse Kapa zisuka phakathi eNatali zisuka khona mo-Uganda zisuka khona eMsuthu zibambene ngomoya omuhle nokuthula Oh, my baby! Baby, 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 papa you, papa you, papa you, papa you, baby, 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 hey, hey, papa you, hey, papa you. Imakatani uyazi kanjani wenza ukuthi inhliziyo yami manje iyapompa fast man uyile pepe new yakho khona manje acabanga ukuthi wakhulela bakhini bangasekho khona manje bheka naye blood mixture yami yamagazi yakaphakamela phezulu bona Shilwane ke a practice ona jwale ke ba kwetsa tšhelete ngata ke re dikete ke be le tšhelete ya go bribe bona se le bana ke moqhumi lena a tlola go nsalasala morago ga a kopana lena a bososele udlala nemqunu wena uyazi ukuthi imqunu akathandi imali akabribeke akayubamba imtshini yebribe aniyazi nokuthi lipoyisa lenjani leli uyazi Oh, obambe manyoni ntakamashini. Kawazela. Injani impilo Kawazela? Wo, kuthina mntakamanyoni kuhlale kufane nje. Kodwa usho wangihlasela sengodwa senqoqa. Kwenze njani? Kuphela yizikhi Kawazela uMzansi Afrika wena omusha. Wo, inkingi lapho ke mfamanyoni. Abasazi ukuthi lo Mzansi omusha wala Afrika usiphathele ntoni. Wasazi Kawazela. Abanye bathi kusefana nje kunaqala. Into nje izingcono ukuthi awusaboshelwa uDompasi manje. Sowuboshelwa iID. Noma uma ukwazi ukuzenzela imali yomgunyathi. Kanti abanye ke bathi ke manyoni. Nilwana siziyakhononda. Izilela amalungelo azo nazo. Kawazela pho soyithola phi inyama uma ngabe nezinkukhu nezinkomo zezikhonondela inyama yazo. We manyoni. Kulikhuni lapha impela ngoba ke mina ngibona ukuthi ngafanele usivalele khona le eisland lobini. Kawazela. Siyozithatha phi izitimela ezingaka ezingathatha ingulube nenkomo zize le Robert Island. Yeah, wena Brian how batla nyoko o bapala bofafi me China copy dice slam me around man bu Joyce joint Yeah. No, Exalcom. Exaram Chaya. wabona Fuchs nami bro Grand blind kyauchai wabona kai Yeah. kai ke goal shaft number 1 kai ke number 2 ke Grand blind Brian Nega utsiba wena man bra Thabo man. This Mr. Money Mr. Radichelete so. Fuchs laat ek jou sê nah ek is nie 1 ply van 'n tissue paper Yeah. ek is double ply me bro Now I can't do. No, for tell me, man. Was die 303 van Joe? daai ding gale kana ka iqina lanka was daai ene how you strikes on the tour Iteng, brati. Imports making. Hona jwale. E se tsamaya ka bo di 7 series. Hona thakana le lentjena le le pantita mona number 4. Bargil 26. Ona le mekgwanyana me ke foresight ntjena bo skomo bo Sofia Town. my bro Fuchs I got buy a drink say ke vaya no Bona hebra Thabo. Re ke o fele hetse pele ba fananyana bana ba o phazamisa.
Bakwe bahle mona bako khototsa ba o kile di gold mine tsena le di shaft go shaft 1 go shaft number 2 are VX in Fuchs. Ke shapa ka 6 mm special. One time. Yes. Pa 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 pa. wala brata bo ja o tseba wena o single track ha re ntho wa yetsa 9 no fela ke phetwa ke 2 brati ke ka bona sita Joyce ke di dako Hey, umuntu ufunda zafe ngiqinisile. Wemvukeni. Lolo limi lwena nelikhulumayo lapho lo inombolo luyaziwe ePitoli. Mase phela ngizwa nikhuluma ngosikisi, o9, o16 yile. Makubana o tsebetho ke re South Africa hona jwale e shapa ka 14 languages. Hayi. Ke ngizukutho ezingaphansi kwalokho nje. Aziyena u10. Isho. Wababhala wena. Bona makubana. Language number 12. Kadi para bua kubo. Kidi mimi sebe. Huko mo ke language number 30. Ya machita, ya mchita, vaseje ita. Je technology, je mpapama je moni baiza. Ya machita yigo. Huko amone ukana fana kaloko. Ye wona pusha lo mchini, beka la, tata lo bomboza, beka la, fika la. Kifana kaloko ye. Buzi wanae. Mina ungixaka nakho. Kuthi asakho umzansi Afrika omusha. Kodwa ke manje ziphi itinzo kwakhe, Baningi khawazela nabantu abafuna lezi zindlu bo. Hayi. Mina ngithi mina akwakhiwe imphuphu ezitezi. Uma uzogibela omunye umuzi. Hayi madoda. Uyibonani? Hayi kulungile banyoni. Bawumkhize? Ngicaphukile Bawumkhize. Sifile Bawumkhize ngomfukeni nala rhoqolo lechomi yakhe nguThabo. Bathetha ngo45, 69, sweet 16. Bawumkhize nemfitshimfitshi asifana no one man one army ne toilet paper. Why Bawumkhize? Yini wena lokho? Bahlanye namakadabo. Ubutsotsi Bawumkhize. Umafana utsotsi? Bawumkhize. Ngokudala yena onenqayi umgulukudu. Kaloku bezifihlile Bawumkhize singamazi. Ciao. Lofuna simxoshe lapha endlini. Makanga. Hayi makanga. Bawumkhize. Ngathi kwafuna ke ndiyophumula lapha eroom na. Manibaleke Bawumkhize. Hayi, awunitshela. Uyenza ini lokunikeza izinto lapha? Shirwali ke bakela le tswai ke baka unuka dijo rije. Hayi man, mufukeli. Yini wangazihambeli nje kahle mawufuna litswayi. And then bese ulokuninikeza zonke lezi zinto lezi. Wemadoda. Kusebusuku manje. Akho sawuto zothengwa ngalesikhathi? Hayi, Magwani, usukile manje wena. Mina ngeke ngidle nyula ephekele umuntu ingana litswayi futhi. Usipari khanyula. Kusinjela ke Magubane, ukaphe. Ya, uqinisile umfukeni. Kuzopheka wena impela nashilwana ngoba ukukhuluma kakhulu. Amabhodwa. Uzosiphekela ke le memu yakho ipheke hotel. Hayi, mina ngeke nipheke memu yasehotela lapha ehostela. Hawu, nizayipheka kanjani futhi le muntu arukangibambisa lezi zinto lezi? Imile. Lese ya. Ukaphe jo. Madoda. Nithanda uba mafondini nihlela apha imini yonke. Nibondwa ityuwa ayikho. Anenza nto ngalondo leyo. Ngoku niyaqala ubhutuza niyangxola ngetyuwa. Bona mona chawe. Le rona ke hona re elellwa ngwana jwale hore letswa ya leyo. Hayi manene. Mna andikutyi ukutya ngenatyuwa. Andinishi ngabe ndinibona.
xosha ngathi kulosana khoma uzomla Come on, Nyoro. Come in. Ngonde. Hey, ciao. Eyaminko. Ngonde man, sinengxakana esinayo pha roommate. Antoni na ingxaki. Naso lokho nengxaki kule roommate, madoda. Ngonde, yichu. Belile mfondini. Suka. Amandoda amadala manga aphelwe ityu. Hayibo. Mase kuthiwa noko nitshone anivelanga nangonwele noko chawe. Ityuwa mfondini nibhalele. Ngonde imali yona ikhona. Ingxaki kuba sekurhatyele. Wonke kukho inkolelwane ezikhoyo zokuba ityuwa iphume emzini iyongena komnye umzi. Yazazi inkolelo zamaqatyana pha eroommate. Oyinda nto. Mhlawumbe uzofika ithethe esweni. Mhlawumbe okwamafufunyane yawazi. Okanye ithi Ngonde, wena mkhise noba kubani, ngibuyisela kubonithathe khona. Yokufunana netyu. Sizimbange zinoko. Nanso ke tyiwa chawe. Nikuhlafunisise ukutya nikunambithise chawe. Kose kakhulu Ngonde. Ngonde man, andinawufumana ithanyana nje lokugqibela. Oh, hayi mfondini, ngizofuna ungigqibela yonke ni ibrand yam. Sala kakuhle Ngonde. Uzokubenza lo chawe. Amagoduka ungenza ntoni nga? Ai, Mandonda. Nina niyajaula ngoba niphuza sikombothi sizogqwala lesisu senu. Thina siyohlala silambile. Akuthini sathi ungaphuza utshwala. Uphuza wona umlaza lo. Mfukeng, kanene benisithi ityuwa niyibona? Chawe le hona jwale le tswai le ntse le siyo. Hayi ngifuna ukuzanezisa. Ndiza kuyikhangela khona phaya. Nansi tyungu. Hawu. Andiyiyo nyani yazi? Jwang chawe. Kire ke bakile hohle mo le fumana wena le fumana kae? Ndifumana apha embizeni phantsi kwatepe khona phantsi. Madoda, aniwavula amehlo. Aniwavula amehlo Chibane. Wechaba. Hayi khona. Umafukwane ufune yonke indawo. Ngibhekele thina phezulu. Okusho ukuthi umuntu ofika apha ebhodweni. Umuntu lo bafuna ukuthatha ngawo. Hayi. Yeah. Hayi. Baba Makisi, wena wayazi litho ayikuthi liyenza kanjani. Hayi. Yabona Sibali, ngobuzo nangombo simnakutshela. Angizwani izinto bezibanga into zabantu abaphakemeyo lekuthiwa yini hayi angifuni ukuthi ngeke lapha phezulu nami hayi. Hayi, Mafukeni.
asihambe siyolanda kuhle. Kabazela. Ngaphi kunalo muntu ushilwane? Phela ukhumbule ukuthi udabuka le kude. Ngoba yazi inkomo semnokungixaka ukuthi lo mafukwane lo osefila usawuthi wethu manje. Akakhokhi le endle ekhaya kodwa nesibindi afila usawuthi wethu. Impela. Uphinde ke umjuke la ufune phansi phezulu engasazi ukuthi wawubekaphi. Hey wena Magubane. Wabona he? Wanqala. Uqalile wanqala. Ngiyabe ngimqombothi. Uqalile. Hey madoda, kuhle ngomnyama. Asidleni. Abanye bethu basebenza kuyavuka kuseni. Hawu impela Hayi ngifike yampilo. Kabazanga. Hayi alizwakali kahle lelitswayi. Hayi. impela. Molweni mane. Shawe please, ngicela ukubona apha ngaphandle kokhawuleza. Ukhinde ngifuna ukuthetha nawe kancinci. Wethatha. Madoda, ngicela torhana ningilindele, ningaqhibi. Nonke into kaloku mfowethu kuyatyiwa apha phakathi. Nisho ukuthi manje asazokumlendo shawo. Ngeke thina singenelwe impendlini silambile. Ohambile wami nesizakhe phela. Asikofu, uhambile nesisusa sakhe. Hey haye, ibile hana table manners. Mfowethu senisebenzi lakho bedini ke yona. Weka ngoba kutheni? Umculo. Hey, uyakuthi kanti dibena Epsom salt. Epsom salt. Ngoku ndiyobaxelela ke manje. Yosibambisa kaloku. Bayeke bazawucheka bacheke barhude bagqiba manje. Ngoku ndilambile nje mfowethu zawutya ntoni? Khona ukuthi ukhwepha kuyo. Nna ke le jwetse he. Ke hata masutsa. Ba ntse ba mpitsa ntate masutsa. Alisitja. Ne pa le manganga fela banna. Ukwaya. Hey. Mafukwane. Hayi. Ushaya mfana kwezwakala phela kubesha lesiphundo. Kithi banze ba. Ngonde. Phekile mntakwethu. Pheke kamandi kakubi. Xa ndibanze kwegarbage net apile. Neminqathe mfondini ungcotha umasango. Amawuko. Amawuko. Molweni madoda. Emfo.
Ubando. Yini kodwa kwenze njani? Awukhabani. Sagijinyiswa isisu ubusuku bonke. Manje zakwenze njani? Okwesithathu hayi. Yakuduka. Hey, sonke pho madoda. Awu. Kodwa nazo thini ushawa akaza fuke. Uma nje ulele uyahonga akaze ngisho ukwazi. Babephelena. Akazanga kudla ukudla kwasebusuku. Awu madoda. Hey. Oh, ndake kids. Ubuya wona uhlunki. Injo sese. Oh yeah. Wena Magwa. Yini wena wangashayi matambo wakho. Wena azasitshela ukuthi sifakile ini lapha suswi. Ngoba manje asikwazi nokulala. Awu, Komose. Hamba uvusa uchawe. Asichazele ukuthi yena yini engagijimi njengoba sigijima phansi phezulu. Yeah. Hamba uvuse Komose. Hey. Shawe. Shawe. Vuka. Hayi vuka wena. Vuka. Hosa. Hey, yasibiza ukhabazela ngale. Hayi man, manje man, undivusela ntoni ndilele kamnandi kangaka? Hosa, come on. Hosa. Madoda. Kodwa nindivusela ntoni ndilele kamnandi kangaka? Wechawa. Awukwazi ukulala thina sigula sikhishwe izizwe la. Ndidibana phi nalonto? Andingomongikazi mos mnani. Yini wena ungajikini? Kitchen. Ndibaleke ndiyephi ndilele? Etoilet. Oh madoda. As far as I'm concerned, this is unfair man. Andikwazi ukugula kuba nina nigula ndiphilile man. Yini wena ungaguli nathi? Umbuzo omuhle lo Sibali. Wechawa. Injalo ha. Injawo. Bawumkhizi. Ufuna ukuthini ngoku? Ufuna ukuthi injury to one is injury to all. Khize, ngitsho kwangaphi kuno kuba mina andiguli ndiphilile. Osikofu wena wamakisi. Uright. Hawu, yini thina sigula siyethu? Komose. Hamba ukwenza umuntu lawa. Futhi uchawe naye agule. Etho lo muntu wakho. He? Kulungile khabaza. Hayi yima Nkomosi ntanga. Emadoda. Mandithethe nyani. Andizokusela amayeza ndigule mina. Ukufaka sembizeni. Yiletyiwe. Ya yiletyiwe kaNconde. Madoda ndisaye emsebenzini ke mina ngixakekile. Andazi noba ndingahamba na ndinishiye. Mandinishiye. Wazithiya uyaphi? Why
khona mo-Uganda sisuka khona eMsuthu sibambela ngomoya omuhle nokuthula wa Hey, uzaphula umnyango man, ngena phakathi man. Ubani yena ro? Iza ngena, iza. Sanibonani. Siyalibonani. Njani? Hayi sikuna. Can you help you singakusiza ibani igama lakho? Mina nguvezi. Kushuthi bengize kulo baba lo Magubane lo inyanga. Magubane. Wamyazi? Cha. Hey, amazi. Amyazi. Manje wazile jwang ukuthi uhlala lapha. Kushuthi ngizonga umunye umngane wami uthohlala la eroom 8 block C. Room 8. Amyazi. Amyazi. Lacha. Wabona ke baba manje ukinga kayinkulu kakhulu lena Magubane ngizokusiza. Ngempela tero yakho iphophethe ikhanda okanye or maybe amathambo amathumbu. Phethwe yini? Phethwe yini? Ya utsho ukuthi problem yakho yini? No problem phela mina. Vale. Sokusiza kanjani nayo problem? Ufuna umuthi? Ufuna umuthi wentombi? Ubatla muthi wantombi? Kutsho ukuthi wena usishishimani musa? Bathi ngiyazama ngapha nangapha ayizona ziyala. Zithi ngimubi. Sezangiphi igama zathi ungu-Akhi. Shawezi ke wabuka nethi ntate yena umubi le kanethi. Alishela la ngitela adila sona la ntate aglile kanethi. Agli atamela kwa. Ya sondela. Manje bhekala angithi uyazi ukuthi imali phambili ngitshela uphethe how much malini? Konjani trend musa? Ya. Kisakwani. Ngitele kanini ukuthi. Bona he Agli. Akudube fasi mona. Phansi hlala phansi la. Hayi, bhekala isitulo sikamakiza lesi. Uke phela shiwali. Agli hlala phansi. Agli. Uyakana njalo. Agli. Bona he. Rekamo nemu no mungu. Bona, hareze jena. Hare muneo eminya ina. Magubane akekebele lori yashota. Ya kodwa kuqala asiziyenze disguise ya. Disguise. Ya unephi. Harenze jena. Ukahya kholo hore. Ngaka nethi. Ya. Shishimane. Buya mantunja zaka. Nize kule mfana rendoda iyanifuna. Ngibona ke manje kuti wena ndonda kuti manje zonke lezinto lezi bezikubalekela zonke zihamba. Zizabuya zonke zize la kuwe kuti wena uzibone ngamehlo. Uyabona kuti igama lale muthi kuti yini ephuma emgodi isaletha wonke le mantonjazana kuti abuye kuwe uwabone nesi. Hey Ebuseni uthela kancane esipeyitini ku size medium.
lokho kutsho kuthi medium itsho kuthi undiki uyaliyazi lindiki litsho kuthi neutral uyazwa mawuthanda ekuseni ungasala double intombi zizokuthanda extra more kusuka namhlanje wena zintombi zizokubiza abuti beauty dikomarane wena mawubona intombi bosokhipha bokolo ewe uyivule bokolo leyo uyivala ukubona bana intombi dika hona dithi hey abuti beauty Asizothatha ukubonga manje. Hayi mukuyana hawubongwe hamba kahle beauty hey beauty hamba kahle yeah ahona beauty alithobona thina selimphifela yona uyazi ukuthi yini wena Mafukeni kutsho ukuthi wena uyiclever yakudala uyazize kanifuna nikweza chelete muna jirwa ubona munonqeda chelete engadakanga bangaka hayi kire ka mbona kirekile ka tiba yengo nthongwe go tsifela tse yengo tsona bitsa America kwa ke hona da zipi ntate yamba ke zipi seta ke za bua ke nthongwe tsone muna ka batla bukumbuka pa ndo hayi yekela ri makopa yako mina ni mtandi nifuna mtoko hey uyazi wena Mafukeni ikona enye nto uyikhohliwe wena le mfana le awuntsheni le muntu mayengasebenzi imayiletala uzayinika mali yeguarantee money back yakhe shiwani usikakhathathe hey ufuna kufinya ligazi ufuna kufinya ligazi wena Makiza niyakutshela ekarithi milebisi bona wena usike wakhathathe moshimanyana yeo o tseba hantle hore ha de khokisa bokolo yeo e sita moriana ke kotsi fela hey ene makangaleta mbodlela ithila buli odwa le bokolo yeno akeke ayitlisa isina lethokala lezwani waseba chirwani hona le ntwengwe kena ho ka bajwang ha re kanka miriana ene ba gubane re rekisa bana dishomane ba sa bandi khare rika tshetse na dambi na chiwa Mafukeni uyazi ukuthi kanjani wena man awuyazi lutho man kona manje utengisile muthi lo awuyazi ukuthi maybe lo muthi lo wakona ile wokubhodlisa maybe umunye waku nicho kupaparaza umunye maybe wakukhipha moya nje kuphela noma uyazi kanjani moya hey or maybe ile muthi le yokugijimisa abafana bafana what's like Suzy Lilizi ke batho bana ba ele di special attraction ke ha ke le ka harabona nka etsa tshate ngata Mafukeni awuntsheni manje uzobona kanjani le watu ukuthi izishishimana bona hechwa ha ke le backstage ke le busy le Suzy Lilizi di shomane tsena di tla honna dimpotsa rena ke tsa jwa ebe ke re bona hello na muriana please man Mafukeni aseri mbifi ne unienzele favor man please man wangatengisi man stando sami man ulizi kulezi shushumane zakho please bona ke bontsha di shimane tsena hore muriana ona o tshasuwa lwanga wona se shimane se futhuma tsa ke muriana awunitsheli utsho ukuthi le nto yakho izasebenza nje ula hore kwana malawi di shimane tsa mono se muriana hayi di shimane tsa la pehe di nkotsa ba itshasa ke batho ba tsebang ke sebetsa jwang neng kae jwanga go kwa he Mfukeni kuthena mfondini udliwa simokuthi Ciao. Ke ne ke mpa ke ruta mokgotsi wa ka mona Chirwali tantse tshakele ile ba ditsa hore ke shaka boom. As far as I'm concerned andiyazi kwenzeka ntoni na lo amehlo sexy wena uyabhinyalaza uyazibhoja
Ndoda, ndavangana. Madoda. Mana akho ndoda engandiboleka imali engange-90 rand apha kuni. Ndakuyibuyisa ngoLwesihlanu noko seyilinenzala. Le ndawo imbi imali edolophu sikuyixakekile. Mona Chawo. Ibe hakuni ya yona he. Kala bohlano e ka khokesele bokae? Lula nje. Ndakuyibuyisa i-150 rand. Hey, Mafukeni. Hey, phela iningi le mali le. Hey madoda. Nitento kuba ningandinika imali yololo hlobo. Mona Chawo. Ke re ho rona mona. O tlile banke tse pedi se kgolo ka ho fudisa lefatsheng. Yewe. Empa he ka la bohlano e kgutla ele 150. Mfukeni. So umuntu angazibonisa isityebi ngale fafi yakho ne? Kodwa as far as I'm concerned, last night ubungenamali eninzi nje. Uyithatha phi le mali? Hayi, Mufukeni, mutshele ukuthi wena uvulile izishimane company CC Property Limited. Hey madoda, niwuthatha phi umuntu onjalo? Kamane. Ke re le magubane. Akike ba ele loro, hona lo linsiyo mo. Hey mad kantshodwa. Nitendo kuba ubazi ngaba icompany angeke ayiqonde into kuba ukwinto enzekayo ngento zakhe. Hey. Ciao. Uzawuzwa ngubani kanti? Awufuni wena mali kanti? Chirwan, ungathini ukubuza i-shareholder umbuzo onjalo kuba ayifuni imali? Ndiyayifuna. Khalezani kaloku niyothathela yeza phambi koba amagubane afika apha. Nikhumbule ndikhona ku-profit sharing madoda. Shawubua nnete. Bona nje, Chiwali. Hare kamane. Re bona hore re nka o fe kgetlo lena. Are. Kulungile. Kuzafuneka umuntu aphakamisa intsimbi kwakhona. Bawumkhize. Ciao. Wathi inyala endlini babonke abantu. Yini le? Why Mfukeni noChirwana baphuma khona ngoku akubabonanga ngaphandle? I'm sure uthe wena xa usithi east babe bona besithi west bayoqabela. East west. Yeah. Bona makubani. Yebo shawo kunjani? Niphilile mntakwethu awukhona. Khona phela ukukhathala nje sobeka imithi yami. Ngiyakunceda? Ngisobeka imithi yami ngisixoxe sha. Ya ulungile. Asithathe la mbodlela. Yini. Nenzani emthini yami? Siya clean la. Hey, beka lento. Beka. Awukanjasi feta dust. Yini. Iqale nini ukunkidilela la? Sikuyenzela favor mos. Akere bona uthuse. Uthusa kwani? Ngubalo athi nawo ubalo sathi umuzi wakhe la khona. Yini yawo wena? Thangile baba. Usho ngani baba? Ngizwa nje lakini. Ngosathi iphoyisa. Ngiyaxolisa baba. Yazi mfana. Ngizifimza nomuntu. Ukhala uthi ngo. Hayi le nto ngo. Yes. Ngiyazwa. Manje ukhala ngani mfana? Yini? Liphile libhodlana kwelo legatha yonke lemithi. Ngeke ulalo namhlanje. Ngeke. Ngizolibona ngamehlo ulakala lwaphansi. Ngiyangizwa. Mafukeni. Futhi mina nizwela wena buhlungu ngoba ulala phansi. Uyawuzwa amaguwani wakhulunyane nalento yaphansi. Kuzofa wena. Thina singcono ngoba silala embhedeni. Uthoya phansi ke. Yini? Yes. Kola kucela ukubona. Sengifikele Khabazela.
manje izikhuluma ngenyanga ngazi lithini. Ha! Habi. Yey wena. Uthethe phela muthi. Uyazi uzohlanya unomthethe into ongazazi. Hayi man, mina lo muntu uthathela baba abazinyanga. Ngubusa nje la ngoba naba uvuleki. Umadoda. Yey nina. Uyazi ligangela mina uvula lo muthi. Nginikeni phela mina umuntu ovulekayo. Komos. Hayi. Angizwa kahle indaba. Usibalo wena Mafukwane. Bangena njani endabeni emithi? Na. Ngicela ke letsibi mina. Ngicela lo mona hona jwali. Ilo nna ke shakisula meeting ya magubane. Madoda. Nansinyanga ngiphika bo. Oh, kanti nihlangene kanti. Kusho ukuthi nihlale nithi ngiyisi imithi yamanga ingekho. Hayi baba Magubane uyazi kuyenza kala kanjani. Wona mpela muthi wona siutengisile kodwa besingahlalanga phansi. Besisukumile anithi Mafukeni. Nginikeni phela umuntu wami. Ngale mali ngikhokhela. Hayi, napa abantu bakho yibona bazokunikeza umuthi. Hayi mina ngihlangana naleyo nto mina. Madoda, ngikhokheleni phela imali yami, nithathe lamabhodleleni. Shawe. Ake hane. Ngeke tla ukilima cheltina. Ikhukisela 150. Kufela kimona ba ipona lona. Banka iwa pu. Untse ishibile. Ka baka la thakaleng. Sika khatatse. Ke tla o adima ka tsileleng. Ka mora go bake. Kakanyetse customer yona. Uphambene Mfukeni. Uyageza yi? Uyaziva ba uthi akukho mali zabuyela kulamntu. Kuzasihlaba ujike amayeza kuphela. Wawuzokwenza nona apha eGauteng? Ungasibuye uhlala pha kokwenu walusa amahashi nje kayihlo. Ke niphinde nje nina. Wena nsizwa kethi ungajahela emalini. Laba abantu bakho laba ngizobasiza bakunikeze umuntu wakho. Ozana. Konje ngithe lo mlisi unike malini? Oh, urinele 50 rand. Hayi Mafukeni. Hayi 100 rand. Please munike. Let. Ayise kumina leyo mali. Yeah. Shaw, bengicela unginikezele amabhodlela la mfowethu. Thatha leli limhlophe elesivale esimnyama. Naleli elinsundu elincane elivale esimhlophe. Nika Mfukeni. Jwale hende te Magubane mona he wa peita kapa wa kapa kapa wa tola kapa. Angumtshela ukuthi akaphuza uhafu wenkomishi mase efike ekhaya. Halfway wenkomishi. Yeah. Beauty. Ha, Beauty atame. Ya, sondela Beauty. Kire jwale di thodi sa makale nane. Bamone mona he. Kala la usebenza jwale. Ya, Skof siyasebenza manje. Kibaka. Utle modlanina. Ka bona gore o sebetsa jwang nwahe. Khaya zaphuze khaya. Oh, khaya. Kare. Madoda kithi ngibonge kakhulu kabi. Bona Moriana ha o bongwe. Wena motso bonga hohle wena motso hloka halente. Beauty, please man. Watshela zinye zishishimani ukuthi nazo masifuna amantonja zana. Zize lapho. Zizoba Beauty Okay. Ya kulungile. Kulungile Beauty. Ya uhambe njalo. What's what tabena ye Beauty? E bakile ke mathathe. Ya. Hange bese ka Magubane. Ke lehanza kila 100 rand ali monjwalo. Bona mo se bona kana pi. Go ba jare ke re tshole hona jwale. Ka le dipita tseo. Oh. Ka le itika mo. Okay. Hey. Mafukwane. Tata mathambo isipoka akho lawa beke lapha siyadla manje. Hajiza monna. Awuzeke. Awuthi ke nithere phaka. Soneza shaka. Okay. Vamba kaba. Lalani ke madoda. Nina nobabili. Niyabona manifuna ukuba izinyanga ezizimelekeleke. Kuzokufuneka ukuthi nifunde ukuphuma nentabeni nasemahlanzeni. Niyozimbela nini imithi? Hayi kulungile. Mafukeni.
please mana uninike manzi kuti niwashe lapha phakathi ngaphambi kokuthi nidlele kudla futhi ungene kuphile yabo. Hayi wena. Ninikile nyongo yodwa lapha man. Inyongo. Iyababa lemanzi lena man. Ai, Chirwali unwile muriano wa dishimani. Lizzy, hello namana. Suzy, wena unsolo jwalo fela, unso shakile. Iri ke bona ka mora. No man. Hey Liz baby. Hi Books. Hey wena man, unso tuka bana ka be fela. Hey, bonjati. Anyway, Lizzy. Hi, Bodette. Yeah, hey. Bodette bana hey. Wani bana ki chawe. Enwa ki ngate makubani. Ena ki Chirwali. Ena ki Hey, Lizzy le jwa mo rekimo. Hi, ka rotse ba la kana o di famous tse. Yeah. Jwale le tseleng kapa le reng fela. Le re tlo sa di sa fela ga tsamaya ka usana. Oh, iring ke leng se hey. Ke a bona maka onda te bona kutsi ha. Ka lo itse yani ke ma ba boqobe molale. The guy man on the road ko tlogong man. Oh, ke Chirwali ene. Hari. Puta fuksi ke re mone hle. Jwale ke Suzy Lizzy. Au, salaphan. Oh yeah, and Saripanzi yeah. Yana tse bona malitse na ha. Oh, mina Benson Chirwali British Empire. British Empire. Yeah. Oh, I like your chain. Oh, yes, few gold. Oh, show me, Mr. Empire. Yes. Oh, I like this road. Oh, yes, it's nice road. It's very nice. Yes, tell me, Ubani, yes, Urizira Papa Queen. Lizzy? Yeah. It's me. Oh, yes, hey, God, I had your fun and you must go fun, yeah. Yes. Oh. Yes, in the pain rapper, please. Hey. Yes. Where about sweetie? Yeah, yes. Not rapper footy icon rapper. Okay. Yeah, it's a double pain. How is it? Yeah. Yes. Whoa. I got idea. Yes. Kungaba njani ukuthi ningene lapha kamereni nilale embedeni. Oh, no problem. For sure. Nina nini massage? For sure. With pleasure. No problem. Oh, yeah. Oh, yeah, Hoza. Hoza. Yeah. Hoza, Mr. Empire. Kizo kabazelo makhubalo nkomoza zithile zakho mfaka shilwane zithile zakho mfaka mfuteni ngingasakhulumi ke nawe mfaka shaka ngoba kukude kwelalini kwakho yebo wekuba iy'nsuzu bayisuka kwelase-Afrika lonke zisuka phakathi kwelakakhonso eKapa zisuka phakathi eNatali zisuka khona mo-Uganda zisuka khona eMsuthu zibambelana ngomoya omuhle nokuthula wa Hey, get it tabari maswa. Kika huena, my baby. Joy, I love you. Forgetting my daughter. Molweni madoda. Hayi yebo. Madoda, ndiniphathele indaba ezimnandi kakhulu. Ezokuba singenza i-part-time jobs ngexesha lethu le-spare time. Yabona, kukho umhlobo wam omkhulu kakhulu othe kum angasizamela
sifumane i-part-time jobs nge-weekends. Ay, Chawi. Hare hloke di-part-time jobs. Re a sebetsa. Ebile ke na le busy ka ho fetisisa mona. We mofungwana. Wena ubhizi wenzanile wena. Tiki, bapala fafi. Bapala dipere. Ho kwa mona he, ke bapala fafi. Ebile ke na he trana Ramon Hostel. Ho kwa mona he, ke baka sekolo sa Mmila. Music school. Mafukeni uyazi wena unesikhathi sekudlala. Uyazi ukuthi wena usitshela ngekugembula manje. Awuyazi ukuthi umsebenzi wempela wasebenza. Ufanele wasebenza wajuluka na phansi. Wajuluka na phansi. Yabona kukho umhlobo wami omkhulu kakhulu othe asisame sifumane Chawi. Hare hloke di-part-time jobs. Re a sebetsa. Ebile ke na le Ngiyabona manene, kufuneka thina zi-insides sizizame ngokwethu kuba abaphetheyo namhlanje abanakusenzela nto tu. Chawe. Kodwa yasidina ngala magama amakhulu angaka. Phela speak impela thina. Bawumkhize kaloku abantu ababese exile, i-exiles ubujoko. Zizo namhlanje eziphathelwe apha. Abaphetheyo. Sekuthetha zona ke kwi-high towers of society. Jwale Chawi, ebe rona re ka etsa jwang hore re be di-exile? Kapa mohlomong hona le sekolo sa teng? No, hayi Mfukeni. As far as I am concerned, funeka sihambe siye kwelinye ilizwe njengase eMalawi. Ya, sifike sihlale pha okwethutyana. Yabona ke xa sibuya, sizi exiles. Wonke umuntu usiphathela ufuna uthetha nathi. Wesha. Usho ukuthi ushilwane lo njengoba evela khona le kwela seMalawi naye uyiyo inzali la. Hayi makubani. I-alien le, i-alien. Yiyo lento ingena kwa South Africa. Wena ayilini? Hayi, uyabona Chawe lo akayazi lutho. Uyabona mina kudala kuti nifikire lapha kuleli goli. Rise lishifane lili ngaka. Uyatora kani? Nigudla, niyapansi na phezulu. Nepakati mapepeni bayangiyazi mina. Uyabona wena Magubani. Uyandazi nawe iphepha ndilifunda ndiliqale ngapha nasemva ndiyophumela phambili. Yiyo ke lento ndizazi indaba esematheni ndiqaqeze phambili mfondini kuni nonke. Hayi suka, wena liphepha niyazi ukuthi walifunda upside down man. Sonke isikhathi. Suka leleke shilwane madoda. Wena Sibali, kudala unetha izimvula. Futhi unawo lejazi ke wena. Ha, namanje muzimba wami usesemanzi impela. Nami. Machinga nacho. Yazi Ntanga, but abelungu talk of the Napoleon. He is sure to come. Ndiyayazi lonto, yazi Chawe. Kwawo ndiyandithanda kakhulu bashana bami. Yazi nifumana imisebenzi nonke one by one. Enjani? Oqala ke umsebenzi. Kule misebenzi ke umsebenzi ngamunye unika 200 rand. Ngemini. Oqala iwaiter. Akhefi. Owesibini kuba ngonogada. Yafleti. Owesithathu kusebenza ebutsha. Sebenza ebutsha pha. Owesine uthengisa impahla. Biza abantu bathengisa impahla evenkileni yabahla. Kanti ngokugqibela ke ngona mnandi kuba iQ marshal erenkini yeteksi. Kids na kids. Ufuna ukuwena. Engikuthanda kakhulu. Okube ngitshingela ngibonogada. Ngibatshengisa labelungu. Fana nawe. Mofukeng. Nahe ndate ngondo. Batho ubise batho. Ba kene ka lebenkeleng ba go reka. Ke tsentle se ke di etsa. Utake nje kumba. Eyami Ntanga yona. Ntanga khethe kakuhle Mfukeni. Mna ke Ntanga ndingaba yi-Q marshal. Ndiyabathanda abantu. Chirwani. Yebo. Yeah. Oskofu mina ke anithi uyazi nisebenza hotel.
manje ngizothatha lo wobuwaiter nje Ngena lo nje bani. Wasikof. Hawu wangumhlobo. Kopsinakopsi. Masize kwendanga. Masize. Hey, nconde yazi bese ngishaya uvalo ngithi la madoda azothatha lo wami ngithanda kakhulu. Mina ngifuna wasebhusha. Good. Ngezwa nokusika inyama. Londo. Imana madoda le. Imana. Bashana. Ngalibali. Komso. Sevana. Komso, Ngondo. Umhloba. Hayi wena manje. Wawuvimba nje kwenze njani? Yini ngathi wena unokulandelana nami? Endoda, ngicanga ukuthi wena ongisele ngemuva. La ngiyakhona ukhona, manje angapho ukhona. Yiko sishayisana kanjena. Uyazi wena magcwala ibhavundini. Wenza lokhu ukuthi ubhude otshwaleni umthetho wakho. Futhi uhambe lapha kunqonde. Ngiyeza ukuthona amatoho. Hambe uzama umsebenzi. Lalela la. Waphinda uthi ngibhukude otshwaleni. Uyezwa? Futhi mina ngifunelwa umantshingelana umsebenzi. Hey. Ungaphinda ubiza ngalelo gama. Umatshingelana. Ungatshingelani mina? Hey, lalela la. Uyasebenza kodwa ufundile. Ukuthi mantshingelana kusho ukuthi march on the line. Hey, anginendaba. Kodwa ngiyena uMachandalane. Ayikho inhlamba lapha. Hey, hayi Machandalane wena stupid. Awuswala. Machandalane. Hey. Oh, ngingakusiza sisi. Oh. Siyalibona buti, singakusiza. Uyabo mnewethu ngafa indlala. Hayi wena, uthi ufile kodwa uyaphila. Noma uyisibuku mathambo. Ngiyakubona nsizwa ukuthi unamancobo. Kanti amahlaya wasuthisa mawulandini. Awungisize ngesijingi lapha. Ijiki? Hayi, ijiki yona uzayithola mawuqeda kudla. Idla kuqala uzothola ijiki. Holani manene kaza manje. Le yiku mashali yenu entsha. Omnye mva komnye Elisha 15 le. Yana. Njengoba benchilo ndimi yiku mashali yenu entsha. Omnye mva komnye Elisha 15 le. Omnye magezi. Yana. Anujafa man. Xesha limkile. Wena ndoda. Awungitshele wena uyafika la uyabulisa ceda la uzothetha ngikhumashela ukhamkani ubeke ubani. Yevonini ndibekiwe ngulowo ndibekileyo yiyo iCommercial yenu entsha intoni ebukhanazayo kulona hayi mani kaphuma ecaleni nandiphazamisa uyaphi ngokwena Ngiyangena taxi. Yeah. Awuziboni lamanqatha amaninzi angakuwathwele Ungangizisi. Awekho esisa kungathingane ekhaya. esisikandiphazamisa makuze omnye obhityile yabo ngemva ngene ayihambe bhuti ayihambe Commercial. Sacela enye taxi commercial ndiba late yaso. Ndiyemsebenzi. Sisafuna ungena phaya kula taxi. Balate kwakho kuyongqaki yami. Manje aliyesi taxi. Azingikhuthmani. Jo Fed nakisi. Sifuna ukuhamba thina ukukhuluma kakhulu. Sifuna enye taxi. Wena ucamda isithuswa le khamba lakho lesizwe. Ngakushaya manje. Manje. Hey, masimshayeni. Wena ufuna ukushaya. Hey, man. Hey, wena. Awaza abantu. Awaza abantu. Siyabonga bensizwa bethu.
Sawubona mfethu. Oh yebo ndoda. Ngangishayela amathambo. Hayi, insizwa ke angikwenzeli lokho lapha mina. Mawufuna ukwenza leyo nto ubofika eroom 8 block C. Uthi ngwana le hostel. Yebo, kufanele uze khona hostel. Sorry butine kopa ska tshonya ka yena o ke newcomer ne sorry sithella Hayi, wetha. Ngaloko wathi ungibizana lo gama mina ngiyena unyiwane la ekhaya mina. Kodwa igama lami ngarazi. nka o thusa ka ngwaneso Bomme kena. Ka shabu tsori ka zikasi. Ureka one mahala. Kena bomme. Sisulu ka shabu. Sisulu. Ureka one mahala mme. Hey, haitse. Hoga bona. Musisulu wa ya opeka ne haitse dia. Ureka one mahala. Sisulu ka shabu. Sulu. Haitse dia ka. Ka nnete ke le kopo ke a koposela ke metsi a pula ke a rotha mme ke mabere ke qhalana ke ba ka fela motšha ya ka nkapa ke bethulara mme a ke re mosadi ke ba ka mo le kale fela ka pauno Yeah. Oreka one mahala. Kizo solo. Oreka one mahala. Kizo solo kashego. Oreka one mahala. Solo. Oreka one. Hey, solo. Jago ni kasi kashego. Oreka hey, wena one. Hey, wena two. Hey, solo. Hey, mahala. Insizwa, uthe ufuna umsebenzi. Musulo khana lapha uthe ufuna umsebenzi nasi lokhu izinto yakho. Hayi, musuyijikijela kanjena hawu. Ubona njani? Namatoha bhedhayo, umuntu athola inyama zingani ihlatshwa kuyena. Mina awusayazi ukuthi wena ufunani phela manje. Angizitshela nathi kudle uqala. Kusuka lapho uzothola jiki yakho. Khona manje uyenza inhloko so. Yiyo ijiki yesikombothi. Ukhuleleke wena? Mina British Empire mina. Ukupha. Awuyazi? Hayi wena mafikizolo man. Ngathi kumafikizolo man, umafikizolo. Alright, nginikeze isijabana. Hayi, ndondo yakithi kanti wena unjani? Bekara, akukho kudla kwase Japan lapha. Kunekudla kwase South Africa kuphela. Oh, ciao. Yini walapha manje kwenze njani? Sephelele njalo itshoko. Yo, mfondini, ayingomsebenzi lanto ndivela kuwe. Baye bantanga befuna ukundiphetha bandilimaze. Bandikhazula nempahla bendiphutha kakuhle. Jonga njani? Awu, ngicedwa ukuphucula lapho ndiphaphatheke ndithi ngqe ukuzapha. Hayi, ciao. Ake sihlale phansi ungilandise kahle le ndaba. Awusho. Bathi bakubangisana. Kaloku magubane. Bekugcwele phaya erenkini kuthe ngabantu. Ngoku iitaxi andizazi nazo ukuba ezinqabezi yephi bandibona abantu bonda ngam. Bathi chawe ziphi iitaxi hamba uyozifuna kuba kaloku ufanele uyazazi usebenza ngazo. Wathini ke nonqaba? Ndati yu niseka kubi yini le? Umsebenzi wamapha kuba yiqueue marshal mcingi yenze lonto le. Akhwela kumntanga. Kodwa chawo bebehlala ngawo. Angeke unotekisi wena. Abambe nale qatha insizwa bethu. Nkosi mntakwethu. Hey. Emfundini couch. Wena uqhube njani emsebenzini? Keni wabalapha? Hey, chawo. Ngihambela phapha sengidubile phela.
abantu balapha ebusha badlala ngami bangenzela umhlola nje banginikeza inqwaba yamathumbu osinyaka izisu zeinkomo nezimvu kuthiwa ngikukhame mina bangenza isikhama amathumbu mina hawu ngathi ngeke ngiyenze le nto mina umsebenzi wabafazi Ubona thokona ngo. Ikhumule. Uthi bayethe sinabhansela izingubo la. Bona ke tsa tjena hore bathwana ba kene ka pelenyana. Ha ke sa tse tjena ba ke ba tjena. Ho ha nke o reka one mahala. O reka one mahala. O reka one mahala. O reka one mahala. Kodwa khona yedwa thengile. Silandele singena store. Uxolo nkosazana. Angazi noma awuzangibone mina mhlambe ngimela na. Wena lamafeti ngime ngasegedini. Nguphi khona baba ngoba nalama flat maningi futhi ayafana njalo nje. Akho mhlawumbe into obubikise ngayo. Hayi, bengisengethini lami. Khona akukude kakhulu. Ngiphume nje ngahamba. Ungajikela kwesokunxele. Abe ngaphina njeka kwesokudla. Hawu, yophela bengiyaleyo. Ungawela umgwaqo, base ngiyalahleka. Lithini igama lalelo flat? Hawu nakho ke. Hey flat impela ukukhuluma nathi igama lona ke lelo. Hawu kulungile. Ndodakazi kulungile sengobuza ngabaphambili ungahlupheki. Yo. Makubani? Umuntu uphathi wafela emanyaleni man. Ungazasho ngosha. Hawu, nawe ngokhabazela. Bawumkhesi. Madoda. Wafika kabi ekhabazela sesiqeda. Kanti nokudla besithenje intwana encane bengengakanani. Hayi, komos. Mawukhona umhluzi singasazendlalela kuona. Hayi, bawumkhesi. Noko kethabusanga usekhona umhluzi. Nangona ke ingenguwo lokaloliwe ekuthiwa yi-gravy train pha lapha. Khuluma ngani ngomhluzi wesitimela kwindo. Hayi, Makubani. Uthetha uba mfondini akukeva ngalento okuthiwa yi-gravy train ebalekayo khona ngapha ngaphandle. Uthini manje njalo? Usiqukile ingwane kanje? Hayi, bakabe isikhathi sazumile. Asiyontshomi lena madoda. Yinto ekhoyo sikhona wena ikhona itrain ebalekayo papani. Yini insipho? Ubani washo insipho? Wena ungitshela kabi. Yendoda, kwenzakalani lapho? Wena saloku ufikile kwaze ulethe neorder yodwa la. Why? Ile bantu laba abayazi into ayifunayo phela. Ungadlisa umuntu insipho isasambe seofisini. Wena mawuyimisa ofisini I don't want to talk to you anymore. Asambe seofisini. Sona lesitimela chawe, wakwasigibela? Hayi bawumkhize mina nakusondela kuso. Sikhwela ngalamadoda aphakamile kakhulu. La avotelwa ndim nawe neconstitution. Okusho ukuthi shawe sineyinqola ezifanayo nalezi ezijwayele. Uma kancane ake ngithathele nangokhabazela iphalisha. Makube iya uthetha of first, second and third class andithi? Hayi, amashawe engazizwa kahle lezi zinto oyishoyo mina kodwa ke mina benguqondile lezi zinto kumele sijwayele. Ukuthiwa full stop all stage ojikelezo omakita sibhekane nonyula bengisho lokho mina. Yabona usho lezo itimela. Ngisho abantu abaphakeme abantu ngamabhanoyi. Madoda, yabuya sadubela izinto zambe. Shaw. Ingabe bahambe kanjani umfukeni noshilwane labekho. Kuzoshaya lesikhathi bengakabuyi. Yabona ntanga. Apho bakhoyo baphetheke kakuhle. Usho njalo? Imali ayithe. Ayibambile. Awu. Abaphathu. Awuzaphelela ke manje zasendo 18 insizwe. Mara. Ake siyilandeke indaba ukuthi uhambe kanjani ematohweni kaNgcondo. Qala wena mfuke. Uhambe kanjani ku? Makubani. Hayi sale ke tswa. Ha se ke tswala ke ba mofukeng
hake isoka ngisebenza mahala uyibiza umsebenzi lento ayisumsebenzi yonke lento uyazi le mandondo wasijwayela kabi impela wasebenzisa nje sebenza mahala ayikhona mali ngiyakuzwa Shelwane kodwa awume kancane akunikeze umfukeni ithuba kachazo sizwe ukuthi kuhambe kanjani Komos mayikhulungi lo ndaba isihamba lonke igoli namhlanje Bawumkhize uthetha ukuba ubungu delivery boy kule ndawo usebenza kuyo Bamadala yona ngithola ngapha nami yebani nani Mkhize asibani ngondo wemadala mhlawumbe ungconde mayingena la asimbambeni samyeki lo muntu udlale ngathi lo muntu asimthathe amaphamula Tena. Sizawubanjwa ngale nto betha abantu. Sithini usimbethe nalo? Siyangena thina bulini man. Hayi mjela. Ngena. Bathenga la cho. Uhamba njalo umsebenzi. I'm not